Hayi, ngiyathatha ngiyabeka ingane zakwethu, ngiyapheka ngiyathulula, ngiyabona ukuthi kulikhulu ukuba yindoda ngempela. Ngizama ukuthola imbangela yokuthi iningi labantu besilisa baphuphe. Hayi man, bayingozi abantu besifazane. Ikona ukuthi phela-ke kumele siphile nabo. Yazi i-most yeyinsizwa la ngaphandle iphuphiswa ukuthi abantu ebamisene nabo noma esebudlelwaneni nabo ihamba kakhulu inyanga ibadlise. Phezu kwalelo dliso ezinye insizwa izalwa abazali abangalungile abaphinde futhi nabo bahambe izinyanga bedlisa abantu ababo ukuze bezosebenzela ekhaya. Kulikhulu ukuba yindoda. Insizwa ngathi ungaba insizwa ehlale isumele into zayo ngoba uwodwa nomzimba ophendukayo.